Siyabingelela emakhaya ngephuna kuphi la abantu bekhona. Nibe lo Mduduza Mkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Okuyinhlangano ke responde enkingeni zomphakathi abasuke beletha kuthina. Nathi siphendule kuzona ngokwamandla suke sinawo ngaleso sikhathi. Ezinye ke sigcine sehluleka because asinawo amandla enele kanye noxhaso sinalo neinsiza kusebenza ezinye asinazo zazo. Abantu ke bayasithola ke nathi kwenze zokuxhumana sikhona ku Facebook, sikhona ku TikTok, sikhona na ku YouTube. La sinenhlangano esine-channel khona e-TV. Njengalethulelo namhlanje solifaka khona lapho kanti futhi nawo sikhona nasokhosini kuyivuka Africa Breakfast Show eyenziwa uDadewethu uMroza abe nomfowethu uSiqameza kwingosi ethu ezweni sakhile la khona sisuke sidiscussa zona izinkinga ezinjengalezi. Njengayo lo namhlanje sivakashele lo mfowethu ukuzozisha igama ukuthi ubani uvelaphi nokuthi wasitholaphi nanokuthi uze ngani. Baba siyabingelela. Yebo Mshamaza njani? Siyaphila njani? Sikhona nathi. Usandile kaSibiya lo ekhaya kusemntubatuba ngokumsebenzi ngapha eChekwini. So ngibhalele ubhuti uMkhwanazi ngenkinga engibhekene nayo. Ngathandana nomunye usisi okuthiwa uXolisilwa kaMasini. Ngimazi ngatholana naye ku Facebook. So ke sathandana ke kwakuhle nje. So inkinga la siqala khona ke wabika inkinga abhekene nazo ukuthi uthathelwa izinto zakhe ubhuti wakhe nami ngathi umndeni wakhe wonke. So lezi inkinga uyabala ukuthi ena bekade inesi wayekade nama truck athatha ubhuti wakhe usibu abala nje nezinto eziningi ukuthi wakwashisela ngisho indlu eshiswa umfowabo uThulani. So into eyenzakala lakho ke kwase ukuthi ke wayesethi ke yena ukuze ngizokwazi ukumlwisa lento le kumele ubone ukuthi ungcono seyobhala eLokuzaneni eHome Affairs ngaphandle kokuthi ngikhipha ngisho itshwele kubo kwaba ukwazi nje kwethu then ngagcina ngifikile leso sigaba ukuthi ngicine ngiyobhala nibhala ukushada. Yebo. So baze ekhaya lithi uyoshada ekhaya ngabachazela isimo owasibekakho bathe ekhaya hayi uma kungukuthi into mhlambe kanjalo ubona ukuthi wena uthi ena uzosizakala ngalokho wena uma ukuthi uyavuma ungakwenza lokho kodwa ke nje thina njengoba nawe umdala uyithathela inqumo uma ubona ukuthi kuleyo nto leyo right ungakwenza so ngagcina ngikwenzile waxosha umfazi phansi mahala phusende. So right ke sesibhalile ke sengiyalandela ke mina ngokomthetho ngilandele ngokomthetho yonke into ngabhalela ngisho ngafaka ama complaint. Ulandelani? Angithi uthi yena lezi zinto mangabe ethi uyalwa nazo ukuthi eyithola umthetho uyamphikisa. Uthuna amabhizinisi? Yes, uthuna amabhizinisi unama truck adonsa ilahla eMokopane. Ngaze ngahamba nje nomunye umfowethu owathi ena kunama truck akhe asesasol abekwe khona. Sahamba nalo mfowethu lo sathi siyafika eSasol lutha ama truck ayo ukuthi ayawe ama truck apakela ngaphakathi. Sashaya imoto sabuyela emuva lutho izinto zonke izinto zakhe azikho izinto ene-proof. So yonke lento uyenza mina angikho eduzane kwakhe oyisahlala eJemiston ngaleso sikhathi. Uyenza mina ngiyakholwa yonke into ayisho ngoba sonke istory sakhe siyalaleleka kamnandi futhi. So uend up ke egcineni wayesethi useyasaba ukuhlalela le ngoba manje umfowabo ubona ukuthi uzogcina imbulala akasazizwe ephephile. Ngathi mina hayi ngwenza ngapha kumina ethi ngisizohlala la noma ngihlala endlini e1 room kodwa ngoba isimo yasichaza ungeza. Senishadile kulo mzuzu? Yes, sesishadile kulo mzuzu. Senomfazi nendoda? Yes. Hayi ke bese ngithi mina okay ngoba ngaze ngafonela even umsweli wamfonela wathi umsweli ubaba uHanda umsweli wathi ngwenya lento le ikabili mangomfana intombazana uyabo ngoba uthi uma yonke into emayibuza ayikho into ayicacisa khona lo. So ngabhala even kwalokhuzane kwa khona i-complaint engayifaka kwalokhuzane kwa CIPC eshoyo ukuthi kune business elishintshe i-owner i-director ngaphandle kwazi abaka CIPC baphendula ngoba nayi lokhuzane yakhona baphendula i-email yakhona basho ukuthi athathe lezi zinto lezi ezithumelele then manje ngithi mina kambe wenze le affidavit lutho akafuni izinto ezithinta umthetho. So
ngabuka njalo ukuthi ayi lento lena why lo muntu ngaso sonke isikhathi uma ngabe mina ngithi ngifuna ukumsiza ngoba mina akukho ngifuna ukukusiza ukumsiza ngakho ngokwe fraud ngoba uthi izinto zakhe mina ngizilandela ngokomthetho right ke engayenzi le affidavit engayenzi le copy le okufanele ngisendele kwa CIPC sixabane nje mangithi ngisho lonto leyo ngiphinde futhi ngibhalele kwa public protector futhi ureply kumina uthi public protector ayikho inkinga uma esho kanjalo sizomxhumanisa naye incwadi yakhona email engayisenda ka public protector ba reply futhi uma ngabe bemfonela engacomply kubona bethi laba ka public protector ayikho into esingayenza ngoba lo muntu omfakela icomplaint akakhoni ukusebenzisana nathi sizoyivala le file ngathi mina ayikho inkinga sesiyivala ulwa usesendlini mfazi yes usesendlini sengihlala naye uphuma manje uyolwa wedwa wena angithi manje uyabona uma ngabe angithi yena umuntu like uyabona uma ngithi mina ngilandela lento le ngifuna ukuthola iqiniso layo sivele sixabana yabo kuyena kodwa uthe hamba uyolwa yes yabo ethi yabona nje sicela unginikeze nje isikhathi sokuthi mina ngiphumule yazi sengikhathele lento right ngigcine sengiyeka kuthe ngelinye ilanga ephumile ngisazi wayithe uyapi ayi ngithi mangithi pheqa amaphepha hayibo lo muntu ngoba akasebenzi usengifake ku-insurance kwi-funeral policy yase-Capitec ngiyalibona leli phepha and ngixakwa ukuthi why mina engifake kwimali engikhave mina ngemali enkolo yo-100,000 yena uyifakela u-50-50 nengane ingane kaba ingane yakhe uthi ingane yakhe ngamthola nayo anginayo ingane nayo so ihlala kephi ingane lo wakwenzela lento ihlala nami ngithi wasuka nayo le elokuzaneni uthatha imnqane uJosa yes inqolo ihamba noseyili ngithi mangithi pheke ngithola lento le kwande uma ngithola le document ngisengithola nezitifiketi ama death certificate abanye abantu khona enye engekho la nayo kodwa futhi ngangiyibonile phambilini kodwa nganganako ngoba wangitshela ukuthi ekamkhulu wakhe right ngowathola lama death certificate la right wangitshela ukuthi wayishadile ekamkhwenyana wakhe le kona uthatha umshadikazi uthi washo kwakhe yes ubeshadile yes uthi wayishadile wazi lenhlanhla yomendo bolusisa yabo so ngithola namanye ama death certificate la okay ungamimesi because we still under investigation le ndaba yama death certificate manje into engicaka sengiyabuka ke lento ngithi mina lo muntu njengoba ngimthole kanje ngazi ukuthi kwayimina ngisengozini la ngoba lo muntu usengikhavile right ukhava ungazi ngikhave ngingazi usuthola ama death certificate uthola ama death certificate at the same time ngiyibone lento ukuthi lento inzima bese ngihambe ngiye eCapitec ngithi ngiyocela usizo ukuthi bengisuse bathi abakwazi ukungisusa ngoba kufanele kube umnikazi wepolice abakwazi ungena kwipolice yomuntu engekho bese abanye ngiye police station ngenze affidavit nansi into eyinkinga mangifika futhi eCapitec bethi ngebe kwazi ukungisiza mana ke kulesikhathi nebona uya ko Capitec wenza ama affidavit uphi unkosikazi wakho la kulo mzuzu akekho useshonephi wayesephindele ekhaya uthi wahamba ngoDisemba uvakashile wahamba vele singasazwena ngenxa yokuthi angilitholi iqiniso vele ukuthi kahle uphila impilo okay ngenzela ukuthi nabalele emakhaya balandile kahle ngithi yethu sihambe la khona sasendlini uvuka wona lokhu yako sasolo zama ukulwa zonke lezi zinto besahlala nawe ngalesi sikhathi siye sasolo besahlala eGoliath ngani yes waze wagcina sehlala nami bondlo wena unkosikazi yes okay kukephike la khona uthola lezi zinto usakhona endlini yes ngithola lezi zinto usasekhona endlini lezi ama police and everything yes okay alright ungaqhubeka so ngihluleke kanjalo so ngibona ukuthi ayikho into engingayenza njengamanje ake ngizame ukuthola ke mhlawumbe cishe ngoba ngiyangibona kuma social network ubamkhwanazi enokusiza abantu sengithi ake ngibhale nami ngisho ngibikele inkinga engibhekene nayo ngoba ngiye ngagcina sengixhumana even nalo mne wabo okuyena othi wayemthathela izinto zakhe bangifonele cishe ngolesithathu mangaphosisa ebusuku walukhasha ngithi mina bathi uthi ubaba wakhe lento bengeke iphele
mhlambe khona la efonini silokhuze siqede ngithi mina baba bengifisa kanjalo ngoba ivele kuyakhomba ukuthi yonke lento wayeyisho ingamanga so bengicela nje ngenzela into eyi1 engikhiphe kule maintenance asengifake kuyo ngoba vele ukukhomba ukuthi yena into wayenza no vele wayengisebenza mana bafa okay usukhulumela maintenance futhi manje maintenance iqhamuka usengifake phela ecourt ukuthi ufanele ngimondle nini futhi manje ufona manje ku maintenance ungifaka ku-maintenance nje angithi uhambe waye ekhaya uhamba kanje seyahlukana negoduko yabona ngoba ehambe ekhaya waya nali ilokhuza la khona wangifaka ku-maintenance ngomhla ka 4 baklava kwangumhla ka 14 or 15 ibidate i-maintenance iqhamuka apho lo nkosikazi nishadile angikwazi ukuthi mina ukuthi sekuhlukene kanti angazi mina ukuthi kahle le maintenance ngoba ngangaze ngabuza ngathi mina kade i-maintenance umuntu uma ukade uhlala naye ningaxabela ungenalutho umuntu simane suke kufaka nje i-maintenance so ngagcina lelo cala bengingakayi khona so i-postponele umhla ka 22 manje kufanele ngibuye ngiye khona enkantolo nisathandana asathandana intombi yaFacebook umfazi kaFacebook umuntu nami ngabuka ngathemba ngoba ngisho uyabona nje uma ungabona izithombe zakhe ngathi hayi cha hayi umuntu uyabona manje uyokondla manje odla yeah imali efunakele impela ngathi manje ngiyabuka ngathi 4500 ngenyanga kufanele akayidimande kumina ukuthi ufanele ngimondle ngayo yabo so nginalo inkinga nje kahle njengamanje engibhekene nayo ngoba even abakubo mabethi ena bambonisa bambonisana bakubo bathi akayiyeke lento yipi yona leyo yokuthi ena iqhubeke nelekhuzana nalento ye-maintenance ngoba mina bayazi abakuthi usashadile nishadile bazi nabo nje ngoba ngibafuna ukuthi umkhwana wabona yes ngaphandle ukuthi ngikhiphe ngisho uyakwazi ekhweni lakho kodwa angikwazi wangivalela nje ekhoneni ngathola sengithola ofakazi khona le Jimistin wathola abofakazi bathola ngisembathola khona le Jimistin uyabazi ofakazi awu babazali bakwethu yabo so nje inkinga kanjalo engibhekene nayo hawu mina nje into engiyifisakho iyodwa ukuthi kuhlukane nje ngoba vele khona angeke ngize ngivume impela mina ukuthi ngingathandana nomuntu onamanga lolu hlobo mana sizobuya bafa sizobuya sizela awuxoxele uyoshada awusixoxele wagibela ugqokisa ukuthi nje wazi ukuthi yegoli uthi ufethi ring awusixoxele yazi ngayelanga leli futhi ngifike ngathatha leave emsebenzini kwakumaji kwakula ko 20 something wabatshela ukuthi ziyoshaya emsebenzini yeah hayi ngihambe ke ngifike khona la mangicela imanga ngithi sesizobook angazi kuvele idate beyifaka eduzane nje kube umhla ka 30 March hayi sihambeke futhi sebalungisile nihamba ngani ngagibela ilokhuzane mina ngathi ngamthola khona eJimistin ngagibela i-taxi mina ugqoka isuthi iphi isuthi cha ngagqoka isuthi amaring athengwa uye futhi lo bantu futhi nje yonke lento ehleli yabo amaring athengwa uye umabili hayi ke wayilinganisa nini same day yabo so iphi ring bokonje ngayikhipha kudala ngoba ngibona ukuthi vele ayikho lento okay wafika eGoli ngafika ke eGoli hayi unaba labo ofakazi labo omunye usisi nje wathi wabambuthu kube omunye umfowethu akasibi angimazi njalo ngibazi ngaye hayi ke bebe ofakazi ke besayineke ngabatshela nje nabo ukuthi kule double kanje njengamanje ngizogcina sengifikile la ukuthi khona kufanele ngichaze lento ngoba lo muntu njengoba engivalela ngomthetho ekhoneni usaxhumana nabo yes ofakazi bakho lapho yeah bathi ngibangabatshela nje nabo ngathi no lento ngoba ungivalela ngomthetho ekhoneni futhi umthetho vele uzovuna yena ekugcineni kungcono ukuthi umhlaba wazi ukuthi kahle kwenzakalani ngami ngoba angazi mina ukuthi lo 100,000 uyo processor kube kunini mina kahle ngilengelwa nje Ithuna ngoba lo muntu unesitifiketi somshado engakwazi ukuclaima vele ngingekho yabo nje ugqoka isidabuyile nje ikhanda la 100,000 lonke le
manje yabona nje angazi ukuthi singagcina singafinyelela kanjani ukuthini iphele into ngiyafisa okay asibele na ukuthi abafowabo sebeyazi abafowabo noma wakhe nobaba wakhe sebeyazi but uthe nje umfowabo ucela ukuthi ngcono ngifike siyolikhuluma lolu daba mhlambe khona epolice station ngoba naye uworried ngokuthi kwasendwa izinto ekanje ngecompany yakhe ngoba une company umfowabo yes unayo ngayi lokhuza njengoba kune certificate engamtshela ngathi mina hayibo kule company nje wena uveli mangichecka ka CIPC tshena hayi wayishintsha bekungeyami uqamba amanga wathi company akade inkampani kamfowabo yes inkampani kamfowabo iya operate inkampani kamfowabo iya operate kodwa futhi akanawo ama truck umfowabo yena actually lama truck nje angazi wakhanda kanjani aba kanjani nje ngoba even nalomfowethu lo wayengiphekezela owangasekhaya siyobheka lama truck kwambuza wathi ena wawadila kanjani lama truck wachaza ukuthi hayi wasithola icontract kansi kanjani wasithola icontract then wahamba waya ebank then approve lokuzana leyo deal ama truck ngokusho kwakhe so kodwa egcineni uma ngithola ngoba umfowabo athi ngikhuluma naye wathi yena akayazi le nto le akazi zibe nazo lezo zinto uphi njengamanje inkosikazi wakho ngicabanga ukuthi kubo hey3 ngicabanga ukuthi kubo ngoba umfowabo bethe nje ufisa ukuthi sihlangane uzozama ukuthi ngoba ngimtshele ngathi mina okwamanje nje nami enginakho ngilele phezulu kwakho ukuthi kufanele ngiye enkantolo mhla ka22 March yiphi inkantolo yase-Utrecht kufanele kusho ukuthi mina ngisima ngoba kumhla ka20 kufanele ngisuke ngomhla ka21 ngoba ukhalo lutho bangifune ngo9 uphephile kodwa maqaba ngizizwa ngingaphephile ngimtshelile naye lo mfowethu mayetha sohlangana kukhona kokubili lokho kuye enkantolo nokuba nohlangana yeah ngizizwa ngingaphephile ngiyafisa ukuthola indlela ukuthi mhlambe ngalekeleleka kanjani esimini sikanjalo ngoba ukuya kubantu ongabazi ekubeni kunesimo esikanje mhlambe kwayikhona nakho mhlambe ngahamba ngingabuyi unesiqiniseko singani abafowabo lapho ngoba phela naku nobafakazi ufica ofakazi egoli ongabazi sebehleliwe babekho kulokhu njengoba kade ngibuza uyakwazi nekhweni lakho ukuthi akwazi wakababona usipari bakho hayi ngibaze ezithombeni abakhwe wakho uyabazi nomkhwazi ngibaze ezithombeni nabo wazi ngani ukuthi ibona ngempela inkinga ileyo ke ngibhekene nayo ukuthi namanje ke njengoba labo okhuluma nabo hawo qiniseka singani sokuthi abantu basekhweni lakho ngiyabuza nje angisho ukuthi kunjalo bafethu angazi ngiyabuza khona kuyinkinga ngoba ngempela anginaso isiqiniseko sokuthi abakubo ngempela yini ngoba njengoba kumele mina ngiyele akekho umuntu mina engimthembayo kusukela uyabona mase ngibuka lamanga onke lapho mhlambe kwayibona labantu akubona abantu bakubo angazi abezi ngani bona ethi kuwena ukwababuza lokho uthini bangezibona ngizoke ngizame mfethu ukuthi mhlambe ngibuyele kubo ngoba angithembi nami angithembi angikushintshisi inqumo zakho nenqumo zakho nami yabo nje I'm just playing around ama words ukuthi yini ungababuza ukuthi akuze lapha nawe yeah khona usungibhekisa ngenye indlela khona ngoba ngempela khona lento le ingozi kumina ingozi phezulu kwayo yonke lento lengaka esiyenzakele okay mfethu yeah ikuphi kahle ufisa thina ezithuleleni sikulele khona kule nganekwane le mina ngifisa ukuthi ithuleleni ngisize kusukela nje ngoba amaphepha divorce vele sengayenza kusho ukuthi ebuye kusheriff then wasubmita elokuzaneni ecourt kodwa bengifisa ukuthi uthuleleni ungisize kukho wonke nje ngoba ngifuna ukuphuma kulento wathi ngaza ngafaka nelokuzana ngangithenga amafoni awu2 contract so enye ifoni uyanqaba nayo so ngithi mina ngoba kukanje ngicela ukunikeza ifoni yakho unginikeze ifoni yakho so uyala nakho so ngiye ngakhambela nakho small claim court ngamnikeza ilokhuzana ngimelele ilokhuza kodwa nje uyala nazo zonke izinto ngoba kwayona i-maintenance uthena ngeke ziyisusa i-maintenance yabo so kunzima ke ukuthi ungondla umuntu ebe ekuqambela amanga from the scratch
okushuthi yena ngamanye amazwi yonke lento wayenza ngeenhloso zokuthi ufuna ukudla amandla. Isiphi isifundo osifundile kulento ngothanda ngithola lapha ku Facebook? Engingakusho ukuze umuntu omunye engaweli kulento, bengingathi mina umuntu mangukuthi ukhona ngisho ukuthi uyithandile leyo ntombi leyo kulokhuzana ku Facebook, sengathi ubungeke kodwa ubeke nje ithemba lakho kuyo, ngoba umuntu lamanga la muntu akawaqambile ngiyabasaba. Cishe lokho engikukhulumile njengamanje ku 5%. Hayi khuluma. Engikukhulumile ku 5%. Sipho umunye u5 ngoba sukela ekuqaleni akukho engathi kuyaphatheka nokuthi kuyiqinise into ayishilo. Uthiwa unesi. Uthiwa unesi. Wayathi sefundela imedicine. Bengiye ngikhipha imali phakathi nenyanga kungiphoqa ukuthi ngiboleke imali zabantu. Ethi ubizwe ePretoria kwi nursing council noma yini ngoba uthi wathi eyokwenza ngazi wayokwenza ini kwesinye seyibhedlela omunye umuntu odokotela uyena abafundisa umsebenzi wayesefuna ukumrepha then lo muntu lo kwamdubula waseyashona yabo. So yonke lonto leyo zonke wonke ama movement ebewenza bekungiphoqa ukuthi mina ngikhipha imali yabo kwesinye isikhathi ngoba ethi akanayo imali okwamanje. So nje kuninga lendlela ukuthi yabo mina ngaze ngayibona ukuthi yabona la iqondo wami umile ngoba lo muntu yonke into ade yisho mina bengikholwa, yonke into ade yisho bengikholwa ngoba yena uright mombuka bani fuka baba mombuka ungazi ukuthi uyaqanjelwa. Yabona ukuthi uluthwe lokho. Yeah. Uluthwe lokho nje wabuka ubuhle. Yabo. Ngoba usafuna ungena deep ke nobheke. Uyabona nje uluthwe ngobuhle wena. Buhle bugcwele ingqondo yakho. Namanga onke keza nobuhle. Yes ukuthi wena. Ngiyabasaba kodwa lawa mina. Yabona ngathi ngimfonela lo mfowabo ngathi mina mfowethu ngiyazi ukwazi ungizwe ngisho lutho kuwena futhi awungazi kodwa ngiyisaba inzondo engangayibhekisa kuwe ngendlela udade wena wayekubeka ngakhona. Ngamtshela ngathi mfowethu ngifuna ngixolisela ukuthi ngifuna imicabango yami nenhliziyo yami iphole kulento ngoba ukube mina mhlambe ngangahlangana nawe noma ukube nganginamandla ukuthenga abantu ababulalayo ngangokuthengela abantu ufele ize ngoba ngokwazi kwami ubuhlupha umuntu engithandana naye. Nkosikazi wakho. Unkosikazi wami. Yabo. Ngamtshela ngathi mfowethu ngiyayisaba inzondo bengiyibhekise kuwena ngoba ngampela okushiwo ngawe kunzima kakhulu. Wathi lo mfowethu azi mfowethu ngilost uthini ngase ngimchazela kwase kuba nalento ukuthi ke abaqondana ekhaya ukuthi bebe ndawonye umfowabo uyasebenza esinsikhathi usebenza ebusuku kuyabaphambana nje. So ubagcine bekhuluma ke nje ngicabanga ukuthi ngawo lesithathu ngoba bayakhuluma ke lolu daba still uyaphika. Yabona umuntu ophika into ayibhalile yena. Uyise walengane yakho uphi yamazi? Ngiye ngimbone ithombeni wangitshela ukuthi abasathandana. Ungathini mhlawumbe nje yena ukukhuluma naye? Hey kungenzeka futhi nalapha. Ngiyabuza nje ukuthi ungathini kanti yena lo ukukhuluma naye kuyaqhutsheka kuyajolwa ngala. Wele kuhleli phe kwakho nje kudliwa wena. Kungenzeka. Angingazi ngoba ngampela mina liki iqinise ngathi ngiyalithola ngalowa muntu. The worst part yabona shamazi ungcono umuntu othi uma sowabambile amanga esho ukuthi econfess cha ngangiqamba amanga kuloko kukho konke lokho ngitshela khona amanga umuntu ngikhuluma mina umuntu into owayibhala yena ngefoni yabona la ngangi screenshot inkulumo yakhe ya ku Facebook la mawubuka la kodwa manje namuhla mangithi ngimtshela lento le uthi akaze ibhale yena lento. Yabo umuntu uma isuke kwazi ukuphika into ayenzile konga ukuthi lo muntu le ngozimelana naye court
uthanda ungathandi ngoba kushuthi uyazazi uyayithemba ukuthi yena into mayisho uyawina ngayo. Kukhona lento ekhona ukuthi ibizwe ngegama lesilungu. Thina abantu abamnyama asiyazi kodwa phethe ikhona. Bayibiza ukuthi ukumanipulator nohypnotizer. Ngazi mangibeka kahle umqondo womuntu. Yeah. Ubamba ubeke la umqondo womuntu. Yeah. Isidumbu somuntu phela silapha but umqondo wakho la. Ayi futhi uyuphethe wami. Yabo. Usuphethe wena ushaya isiginqi somqondo wakhe yabo. But ke izinto esibukela kubelungu lezo. Nathi abantu abamnyama bebayile emnyama lezo nkinga zikhona ukuthi asazi mhlambe ngegama lesizulu ukuthi le nto ingabizwa ukuthi wayini. So umfowethu lento ayikhulumayo obese kuleso sigaba leso. Yeah. So ingqondo yakhe yena ibevuka nje kuphela emsebenzini anikwe mhlambe lo mabele noma leyo ngoma anikwa wona empedeni nje yabo. Kodwa ingqondo yakhe iphethwe la. Yebo. Hayi kunjalo. Kunjalo futhi namanje usakusebenzisa ukuthi umqondo wami ukuye ngoba uyabona ngikathi ngiqeda ukukhuluma nabazali bakhe nomfowabo nomama wakhe belalele level speaker wangifonela same time noma ingazwakali kahle kwanginenkinga ye-network kuye uthi ngeke ngize ngiyisuse ngeke ngiyitsule i-maintenance usho phambi kwabo ngimbuza ukuthi wayikhuluma phambi kwababa nomama nobaba lonto bathi ngeze isule i-maintenance okushuthi yena ngamanye amazwi uyazi vele ukuthi umqondo wami ushuthi yena bewubambe kanje. Uyabona manje lento izivulela esinye scope sokuthi sibuke ngenye indlela yabo ngoba lento yomshado uyifake wena uyazi ukuthi ungena emphatheni ongekho umshado ongekho lo. Yeah. Into yeni nobabili nomjolo but it's a pity because bese kusetshenziswe institution ka government ku home affairs ukuthi kuphume isitifiketi somshado. Yeah. Le namhlanje kunabantu abakhalayo ngempela abathi bashadisa umshado abangayazi abanye. But kule sibheka nesimo esingene kubantu bazo ukuthi bangenani benzani. Home affairs usikhipha isitifiketi somshado ngithi naso. Yes. Yebo. Manje usoshaya nge-maintenance. Bese le certificate enisakheni yena fraudulent ukuthi hawo nazi nakho umshado ongekho kodwa ngoba phela usukhona uya-exist. Yabona manje ke ilapho efuneka isithole ukuthi inhlaka zikahulumeni zithini lapho ngokomthetho because njengoba ufuna i-divorce nje wena inkantolo yes process ezoba futhi costly because ufuna ukhipha imali phela manje ufuna kuliwe manje yabo and ukubambe futhi ngamakhwahla yabo kakhulu ukubambe nje ngamakhwahla nje nqi yabo ngoba phela inkantolo efuneka ime ukuthi mondla umfazi wakho lo mondla uzomondla futhi yabo although silitshelizwe hopingly ukuthi ke mhlambe ke lokho esikwenzayo nakhona koze kufinyela kwabomthetho mhlambe leyakhe mhlambe ngisho ijaji lo mhlambe licaleni le divorce mhlambe lezinelibo ukuthi ikhese kanje ngempela kanti yakhiwe lento it's been fabricated ukuthi ibe khona lo mshado wena awukho therefore ngempela kwazi uqhubeka kwakho ulobola umfazi nokuthi uondla umfazi okanje umfazi okudlala umfazi oyidwedwe ukuthi akwazi ukhiphe ngishicwane lenkukhu kodwa kushadiwe Una kwakwamanje ngoba ngisho ukuthi ofakazi ngafica sebelungisiwe yonke into. Yabo. Naye kwi honeymoon. Asikaze si. Hawu. Asikaze si. Ayithi phela ngithi lento le yenziwa sivumelana ukuyenza ngesizathu ukuthi ufuna ngimlekelele kulento ngoba manje angikhoni. Ngake ngaya even ngisho lapha la uBramfish ngakhuluma nomunye ubaba uMbuthumi Sibongo ngamchazela wayesethi lo baba lo ngiyayizwa ilokhuza nakho kodwa kuzofuna ukuthi ngithole i-case number yalezi zinto oyimentionaki and naye usisi lokho kufanele eze la yabo ngaleso sikhathi ke besahlala eJimistini uMbuthumi emaphoyiseni angiyamazi yes besethi wayesethi ke uMbuthumi hayi lento le njengoba uzoyichaza la wena umuntu ofanele ichaze vele kahle yilo ngoba njengoba lokhuza nje before shade ngaleso sikhathi bathi ngoba uthi nje umuntu enithandana naye but ayikho into enihlanganisayo kuzogcina kunale nto leyo ukuthi wena uhlanganisana naye yabo uma uthi umthetho uyalandela yabo so ezinye izinto lezo ezagcina nami sezingibusa umbono ukuthi yazi angikwazi ukulekelela kahle lo muntu lo kulezi zinto zakhe ngesizathu sokuthi ayikho into esihlanganisayo yabo
wena la uluthiwe yabo waluthwa ngenkomo yeah waluthwa nokunceliswa amabele wawusubeka libhizinisi kanje na walibona awunali ibhizinisi lomfazi angithi yabo ekhaya so ekhaya weyayododa yanyenye nenyamasi naka ama-truck sabo nawo usujaha manje leli ibhizinisi elingekho leli so ayikho ngendlela awangisebenzisa ngakhona lo muntu wenza ukuthi na umndeni wakhe ngubone kungabantu ongafanele vele ngixhumane nabo ngoba ethi ibona abathatha into zakhe so vele akulula ukuthi ngingafuna ukwazi abantu vele abayinkinga kulo muntu wami yabo so yikho lokho okwenza ukuthi yena engizuze ngendlela ukuthi mina ngingakhona ukuthola ukuthi kanjani nalomndeni wakhe yabo so yikho wewagcina kukanje niyasonta mina ngisonta okay angifuni igama lesonto ekhaya nenza nikholelwa phi ekhaya entweni zamadlozi manisendisiwe entweni zamadlozi lo mfazi ongachelena ngenyongo lo ubikwephi usekwavela khona ekhaya bamazi makoti bamazi impela bambiza ngokosikazi cha wafika ngaleso sikhathi inkathi efika bengakabikho besingakabhali mangapasisi wafika kulo December bengakabhali kodwa besebazi ukuthi nomakoti cha bebemazi nasekhaya right bandla right uyabonga le ndlela ukuthi nje kuthi emase kuvela lezi zinto kanje nabo bathuko bathi awu kwaze kwangafana kodwa naye ngoba cha right ngale ndlela le futhi wonke umuntu yazi ukuthi nawe kolova bakho bakukhombisa bafethu nayi mama awu ethu ukwaziyo nje umuntu kaSibiya lo la ngihlala khona mfethu kuumuntu yabo umuntu onesithunzi ngisho ehamba nje Nkosikazi impela ngithole imama le ngiyabona nje umuntu ozazi ngisho wathi uma igqokile uyabona cha Nkosikazi kanti uthola umshipa sinemvu amshipa sinemvu okugcina ngci into eqamba manga sukela la u1 iziyofika ku1,000,000 ihubhoza nje ubhejani suka even abanye khona abanye ade batshena nje ukuthi beyinesi impela khona la abanye abangophululu bakhe bakuthola lokho ke mase batshela mina ngcono nina nikhohliswe manje mina ngaqala ukukhohliswa mina ngo2020 kwazi ukuba ukuthi ngiyibuka amangala okay mfethu siyabonga mfethu uzodaba lakho siyabonga kunike isifundo bafethu lento ezosinikeza isifundo ukuthi inkundla zokuxhumana zikhona zona but asisebenzise vigilantly no ba careful ukuthi who do you mix yourself with unetworker nobani oze ngempela ugcina ninikana ama contact igcina sohlangana nabo nokuthi from there wethu nabo ngoba uyeza uthanda besuku Facebook uthando labo laze lahamba laze longena emshadweni not ukuthi Facebook nenkolo zokuxhumana alokho uthando lukhona uthando la ngempela mina nginabafethu mina ebenginabejela bathola abafazi banabafazi namhlanje beshade khona ejele ngaphakathi bathola ku Facebook lokho ngiyangema ngonyawo lodwa nje abafazi impela abayibambile ngishinize abafethu bangaphandle bathi bashadile unomfowethu nje mina ngibamba iveli kanje ejele ngena ngaphakathi ejele unkosikazi iveli yembe isishanela ijela iremp ejele mina ngibambe kanje iveli ngithi ukuthi ingangcola iyovela ichurch lapha ngaphakathi ejele kuyoshada bafethu namhlanje bashadile abantu but abanye nabo babulawa ngawo lento yamapolisi kanje ngaphakathi ejele kumejeleke mncane ngaphandle wena yabo mthatha ishada namhlanje kuphela 3 months uyozishawa ngofuthi nisefile ngaphakathi ejele for ukuthi uclaimwe le mali phela uyabona phela ukuthi kushawa namapolisi yabo wena la yakho uthi uNkulunkulu wakho nawe ke nengilozi zakini ngithi yabo zigade zakukhombisa lento yabo lokho okula bafethu engithe ngicela ngakuveza umfethu sizokhandova nakubaba uMncabe uzosilela kakhulu lapha ka Home Affairs Provincial Office ukusicheckela ama death certificate la ukuthi awobani nokuthi ngabe labani bawo izinto beyibhaliswe ngawo ilokho ezoqala khona mntaba yes lokho ndaba phuthi mina resibheke njengoba kusombuluka isonto siyohambisa lento le bese kuphinda ke futhi ke kuzoba ile issue le yaka Capitec iyangithusa South Africa lento yase Capitec
yes khona umthetho phela noma ukhona singawazi usebenza kanjani lamapholisa sazi amapholisa thina somahlalela sisebenza sinamalofa amapholisa ukuthi if sekufika umuntu wazosho ukuthi le police efakwe ngami la ngempela anginalwazi ngayo nginaney'nsolo zokuthi mhlambe lo muntu nakho nama-death certificate engiwathola kuyena nilazi ubugebengu obukhona bokubulawa kwabantu ngama-policies as much ukuthi-ke bayanqaba bona ukuthi bayikhanselishe but why bengabizi lo muntu ofake le police eCapitec bambizi bambeke lapho sibebizana bekubeke la ngithi yabo yes ukuthi sazo-accuse umuntu waletha ama-complaints ngale police kanti kwenzakalani njengoba bekuthumela emaphoyiseni nje kwafuna bebize namaphoyisa abantu banibeke la ukuze kuxazuleke le nto okushuthi namhlanje kwakusasa ungafa but no-Capitec ube nesandla yes because le mali efakwe la asazi ukuthi ivuthwa nini ngoba yazi Chairman sokuphula nje lemini ngake ngathatha even nenumber eyashiwa uBrigadier uBhengu ukhosini iya 0800 uma ngiyifonele le number bathi ama issues akanjalo abadili nawo ngoba uCapitec is a private company bathi bona badila nezinto zaka government so ngagcina ngididekile ukuthi kahle futhi vele thina amadoda sifanele unqunywa sonishumbule banishumbula dadewethu banishumbula bathi nibahethe kakhulu bazonishumbula nina no sizokulekelela mntakababa sizokulekelela South Africa nanka ama-document ngicabanga ukuthi niyabona nalabo sikunavela la ukuthi bethi ekhuluma ngawo inkiyankiya yomshado le bafite sibhekene nayo mfethu sizokusiza sizobona ukuthi-ke le yaseNewcastle mhlawumbe nakhona uma singenela kanjani because kuyacaca ukuthi funa sikunikeza wena ama-response azohamba nama ukuthi ugcina ukuthi uyahamba eNewcastle but that is going to be costly because if masekunika amagadi ne-transport efuna bagadi unyala eNewcastle phela asikwazi beNewcastle kuzobe uphephile yabo so kuthanda ukuthi ngilezile lesi sibuka ivideo futhi awunanga umfowethu wahamba eNewcastle ongabuya but asazi but asiyobona uma kufika kuleso sigaba ukuthi there's a need ukuthi kufanelekala nomuntu abofuna ukuhamba namaphoyisa sizobona nabo mfowethu bashona baba Brigadier uBhengu sebenza nabakhulu naye sizom-involve kule matter nabo mfowethu uMbuthumo yabo ngoba cha mina yabo nje yonke into ebengiyilandela bengiyilandela ngokomthetho ngoba ngazi ukuthi emthethweni la khona umuntu okufanele sizakale khona so even naye ngisathi ngithi ngiyamsiza bengingayikho into engake ngathi ngifuna ukuyenza mina ngoba yena wayengitshela ukuthi izinto zakhe konke engangikwenza ngoba ngithi ngangibhalela yonke iminyango engikholela ukuthi ngiyasizakala kuyo kodwa ngizange ngize kulokhuza nawe ulwa njengoba basekhaya ngila njena baba sekhaya uKapitec siyabonga mfethu kuzima siyabonga inhlanhla futhi lona kuhamba sazolihamba bokulwa le mpi le because akuyona impi engakusasa le hayi incane impi le indi chain yakhona yabo no mntaba siyabonga kakhulu shamasi siyabonga